Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni leNkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo zomhlaba la nilalele khona, njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini ukuba nilalele ivangeli lombuso wezulu. Siyacela kubo bonke abalalele njengamanje abantu ukuba sonke sibe namabhayibheli ukuze sonke sizofunda, sibe nokuqonda izwi leNkosi uJesu Kristu. Lapho sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi leNkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi isambulo uJesu Kristu esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngofakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele. Nomoya ongcwele uyafakaza emabandleni onke kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilinki nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke abantu baziyo nalabo obathandayo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyakholwa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyishunyayezwa nasuke eyifundisa kube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini nokuthi izwi lakhe eliyiyona mbewu lingene ngaphakathi emphefumulweni wethu, lifeze umsebenzi kaNkulunkulu wethu osemazulwini egameni likaJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise kulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Azalwane nambalaleli, sheshisani nithatha amabhayibheli nilalele umfowethu uMhlengizondi ozobe enxusa ngevangeli lombuso wezulu. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane, umoya ongcwele ekhanyisa isibani sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yenkazimulo, umqali nomphelelisi wokholo lwethu. Silokhu sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkolo, yinye inkosi, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Ayikho enye indlela, iyodwa indlela. Mawufuna ukuza kuJesu noma ufuna ukuza kuNkulunkulu, indlela ikukhomba ezwini. Ukholo lwakho aluphelele noma alukho uma ungakholelwa izwi elibhalwe phansi eBhayibhelini. Ingakho uma sishumayela sithi thatha iBhayibheli lakho, uthi uJesu kwincwadi kaJohane sahluko 5 verse 38 and 39. NgesiNgisi ithi search the scriptures. NgesiZulu bayiphambanisa ngoba ayisho njengoba bathi ngesiZulu nihlola imibhalo. Bathi ngesiNgisi ithi hlolani imibhalo. Moyibuyisele isiZulu njengoba injalo. Hlolani imibhalo ngokuba nithi kuyona ninokuphila okuphakade. Iyona efakaza ngoJesu. uJesu mesikhuluma ngokuphila okuphakade uyaphila njengoba ngikhuluma nawe. Ngimi lana ngobufakazi bakhe, angimi la ngoba nakho ngizokhuluma ngenzwa bethi
iBhayibheli liyimfihlakalo engeke yafundiswa noma yaqondwa umuntu ongazange ambulelwe umoya weqiniso, okuwukuthi konke okukhulunywa ngezwi kufakazela ukuphila. So ukuphila akuveli ngokubona, kuvela ngokuzwa. Bese uzwa uyakholwa, ukholwa into ongayiboni ngokuba ukuphila ukuboni, kepha uyaphila. Kepha khona ukuphila okuphakade emva kokufa kule nyama le. Lokho kufakazelwa yizwi kwincwadi kufakazelwa izwi kwincwadi kaJohane isahluko 11 lapho khona kufa uLazaro esefile insuku eziwu4 sebethi uyanuka. Kepha uJesu ufike ezofakaza ngokuba konke lokho kusoke kwenzeka uJesu engekho. So mase kufika umbiko kuyena ufika ngomuntu osefile. Lokho kwenzakalayo njengoba ethi kwenzeka ukuze kukhazimuliswe uNkulunkulu. Akazikhombi yena ngokuba ukhuleka kumoya usenyameni, kepha ukhuleka kumoya. So sifanele ukukhuleka kuNkulunkulu esingamboniyo, singakhuleki kwizinto esizibonayo. Kubantu abakhuleka kwizinto ebazibonayo, ukuqela into ebonayo, ukhulekela ukuthi kube ngeyakho, kepha iphambi kwakho. Kusho ukuthi wena loyo nto uyenza ibe ngaphezulu kokuqonda kwakho, kusho ukuthi loyo nto uyayikhonza. Ngakho-ke ukukholwa kuvela ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu odala izulu nomhlaba umlethile uJesu emhlabeni ukuba azomkhazimulisa, ukuba isono sivela ngesikhathi kuthiwa lapha kwincwadi yeGenesis uAdam noEva bona ukulalela umoya kaSathane ubaphulisa umyalelo kaNkulunkulu. Bese kufika isikhathi lapho sebahlulelwa ukuba inyoka uSathane uyakuhuqa phansi ngesisu impilo yakhe yonke kuze kufike isikhathi sokwahlulela uyoshaya izithende zomuntu. So uSathane lekho kuchaza ukuthi uyokhohlisa umuntu njalo. Bese ukuthi njengoba kuthiwa uyokhohlisa umuntu, nomuntu uyokwazi ukuthi anqobe uSathane. Umuntu uyonqoba kanjani uSathane? Ngokugcina imiyalelo kaNkulunkulu yonke. Umuntu wesifazane waqalekiswa ngokuthi uyozala abantwana ngobuhlungu. Kubhalwe phansi eBhayibhelini. So njengoba kubhalwe phansi kuyaqonda ukuthi nanokukhanuka kwakhe nokufuna kwakhe kuyoba sendodeni yakhe, nendoda yakhe iyobusa phezu kwakhe. So indoda iyabusa phezu komuntu wesifazane ngokomthetho kaNkulunkulu. Indoda ingokuqala ekuphileni, iyona eyadalwa kuqala. So umthetho wanikwa indoda iyohlezi inhloko yomuntu wesifazane. Ziningi izincwadi ezifakazela lokho ngokwencwadi engcwele. Lapho khona ifakaza ukuthi onginika incwadi yokuqala nje eMaroma. Sengizibizile incwadi zizophinde ngibuyele kuzona. Incwadi yaMaroma isahluko 7 kusukela kuverse 2. Khona ngizofakazisa ngaloko engikushoyo. Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse 2. Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni isekhona. Uboshelwe ngokomthetho endodeni isekhona. Kepha nxa indoda isifile, kodwa uma indoda isifile, ukhululiwe emthethweni wendoda. Akusho ukuthi indoda iphethe umthetho ngaphezu komuntu wesifazane. Akwazi ukuthi umuntu wesifazane abuse indoda. Ungabusa emsebenzini lapho khona kuqashiwe enkampanini, kepha mekukhulunywa ngomthetho wasekhaya kuthiwa ke emshadweni, understand ukuthi kukhulunywa ngomshado. Akekho nangelilodwa ilanga lapho khona indoda iyakubuswa umuntu wesifazane emshadweni. Uma umfazi wakho ebusa phezu kwakho, ngikhuluma ngisho nangenkonzo esekamerweni, lokho kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Uma nenza imikhuba njengezinja, lokho kuphambene nomkhuba nomthetho kaNkulunkulu. So understand ukuthi ziningi izinto esezilethile uSathane ezisidukisayo ezijabulisa inyama, kepha ngokomthetho kaNkulunkulu ziphambene nentando nangomthetho nomyalelo kaNkulunkulu. So isono ukuthi wena ungabi nakho ukwazi wenza okubi. Abantu baphenduke izimpomputhe neziwula ngenxa yokuvelapha ukufunda amaBhayibheli nanokuthi sebekhohlisiwe. Abantu abaphatha amaBhayibheli bebafundisa izinto ezingafakazelwa eBhayibheli ngokuba abantu abafuni ukuhlola imibhalo. Ngalesikhathi utinike inhliziyo yakho isikhathi nesineke sokufunda iBhayibheli, azoba mancane amathuba ukuthi wena udukiseke, khohliswa abantu abaqhamuka neimfundiso ezidukisayo. Abaningi lithi iBhayibheli qaphelani izinja, balwe phansi. Leyo nto leyo itholakala kwincwadi yaseKolose isahluko 3 kusukela kuverse 3.
bengaphosisi mengayincwadi yaseKolosi incwadi yaseFilipi but angikho lapho ngifuna ukuthi uveze lento engishoyo manje ikhuluma ngomthetho ukuthi umthetho kaNkulunkulu uyabusa phezulu komuntu wesifazane emshadweni uma indoda yakhe isaphila ngokuba kepha nxa indoda isifile uma indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda usukhululiwe emthethweni wendoda ngalokho ke lapho indoda isekhona kuyakuthiwa isiphingi uma eba ngowenye indoda uma umuntu wesifazane eshiya umshado wakhe ehambe eyongena komunye umshado noma eyogana kwenye indawo lo muntu wesifazane uyisiphingikazi ngokuba kuthiwa ngesingisi adulteress ngesizulu uyisiphingikazi ngoba khona indoda bese kuba khona indodakazi uma ukuthi uyabheka kwincwadi yaGenesis sahluko 2 ngalapho uNkulunkulu akha umuntu wesilisa indoda bese kuthiwa wesifazane indodakazi ngoba kuphume kuphi endodeni so umuntu wesilisa methi umuntu wesifazane oyinja noma emthuka uzithuka yena ngokuba lo wesifazane uphume kubani uphume wena mohlukumeza umuntu wesifazane uhlukumeza wena uqobo lwakho ngokuba lo wesifazane uphume kuphi endodeni okusho ukuthi uma lithi iBhayibheli uma indoda ishiya uyise nonina inamathela kumkayo sebeyinto eyodwa lokho okuhlanganiswa uNkulunkulu akekho ngahlukanisa okusho ukuthi abantu abashadileyo lemhlabeni akekho ngabahlukanisa ngikhathana noma ngabe kuthiwa ummeli oneziqe ezingakanani akekho kufanele akhiphe incwadi esahlukaniso noma kuthiwa incwadi edivorce ukuba labantu baboshiwe ngomthetho kaNkulunkulu uma behlukana umuntu wesifazane uyisiphingikazi lowo lahle umkakhe unecala iBhayibheli lithi madoda ningabalahli abafazi benu kepha lento lena ayisebenzi kubantu abangasindisiwe isebenza kubantu abasindisiwe kepha nalabo abangasindisiwe iyasebenza kubona ukuba umthetho kabani wendalo akusiona umthetho wami ube bekumthetho wami ngabe senza umathanda kepha umthetho kaNkulunkulu umila ujiki you understand ngifuna ubachazisele ngalonto leyo manje uzofuna lo ncwadi uyigcwalise bese sibuye sambe siye kwincwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 7 ngalokho ke lapho indoda isekhona uyakuthiwa isiphingi uma eba ngowenye indoda kepha nxa indoda isifile uma indoda isifile ukhululekile emthethweni wabani wendoda angabe isiphingi angeke asaba ngekusathiwa uyisiphingi uma eba ngowenye indoda okay buela kwincwadi ke yaseKorinte yokuqala sahluko 7 ngifuna ukukhanyisa lento le sukela ku verse 1 kuze kuyophuma ku verse 11 ngifuna ukuyikhanyisa bese siyabuya ke silungise konke ekumele sikulungise ngoba ngifuna ukukhuluma ngokuqonda ukuthi uma ukholwa uma uthi uyakholwa uhlulwa ukugcina lezi zinto kepha uthi uyakholwa noma usindisiwe noma ufuna ukukholwa ufuna kwazi ukuthi uzozifaka kozaNkosi bokulunga ngokuba wonke umuntu okholwa yizwi alenze lo muntu ukholela useyisigqila sokulunga njengokuba noma ungakholwa wenza izinto zakho zasezweni wesigqila sesono ngokuba wenza izinto ezingenamthetho uziphethe wena uyazilawula kepha uma usuzosindiswa sozophila ngomthetho kaNkulunkulu le ncwadi la akuyona yami akuyona kaPaul akuyona kaMoses akuyona kaJeremiah akuyona bonke labantu lithi iBhayibheli before siqhubeke banike le ncwadi leyo yokuqala kaPetru esibili kaPetru bese siphinde ongifuna ezu2 incwadi yesibili kaTimotheo sahluko 3 kusukela ku verse 16 bese kuba incwadi yesibili yaPetru ngithe yaPetru weTimotheo yaTimotheo yesibili sahluko 3 bese kube yaTimotheo yesibili sahluko 1 kusukela ku verse 19 ngifuna ukuvezela ukuthi ekabale incwadi le nawo bonke abaprofeti bathi lokhu kushiwo uNkulunkulu so uma ukuthi wena uthi ufuna ukuzwa kuNkulunkulu awuzubheka abantu abakhulumile uzobheka izwi ukuba ukukholwa kuvela ngani ngezwi uma kuukuthi lezwi elilali yaphikisana ngeke uzukholwe kepha uma lihambisana kusukela kuMoses nabaprofeti noDavide nabapostoli befakaza ngoJesu bonke bafakaza ngomoya owakhuluma kubona you understand ngifuna incwadi yesibili sahluko 3 yaTimotheo kusukela ku verse 16 ngifuna uqonda ukuthi yabale incwadi le nabantu ababebhala le ncwadi le ivela kanjani imibhalo le yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu yonke lembhalo la eBhayibhelini iphefumulelwe ubani uNkulunkulu uma umuntu ethi yena ufuna ukufundisa ngale ncwadi angeke uthathe okufunayo ushiyo ngakufuni yonke into ephakathi uzofundisa ngayo uma ungambulele uzothatha ivesi elilodwa ugijime nalo bese ufundisa abantu izinto ongazazi kwawena ngokuba uzambulele izinto zikaNkulunkulu uNkulunkulu yena okunika
ukuqonda nokuhlakanipha fanele azembule kuwena ukuzokwazi ukukhuluma ngale ncwadi. Ngikhuluma nje kunabafundisi abakhulu lemhlabeni nithi bakhulu, kepha uNkulunkulu abayilutho. You understand? Ukuba badukisa abantu ngemiyalelo kaNkulunkulu, befuna bagcine izimfundiso zabo hayi zikaNkulunkulu. So bese befaka umthetho wabo ozodlula imiyalelo kaNkulunkulu. Lento ekhuzwa uJesu ukuthi ke bathi abantu bedla abafundi bakhe ngezandla ezingageziwe, bathi ngosiko lamaJuda abantu ngaphambi kokudla fanele bageze izandla. So mase bedla abafundi bakaJesu ngaphandle kokugezwa kwezandla, bayabuza abaFarisi ukuthi kwenziwa yini abafundi bakho bangazigezi izandla uma bezodla benze njengosiko labantu abadala. Uthi uJesu, nina ningabazenzisi. Wayekhulume kahle ngani uIsaya ukuthi nithatha imiyalelo yobaba benu niyenze ibe ngaphezulu kwemiyalelo kaNkulunkulu. So abantu banakho lokho ukuthi bagcine imiyalelo yabantu nobaba babo nokhokho babo, bangafuni ukuhamba ngezwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu bagcina ukuthi bayakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Bese umbuzo wami uthi mawukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, wazi kanjani ngoNkulunkulu? Kuba umkinkinki, kuba amazabazaba ukungitshela wazi kanjani ngoba usuke esaba ukhomba lencwadi le. Kepha ngempela mawukuthi uneqiniso uzosho ukuthi ngimazi ngeBhayibheli. So uyazi ukuthi ukhona uNkulunkulu. Mawukuthi uyazi ukuthi ukhona uNkulunkulu ngeBhayibheli, yini pho ungayazi intando kaNkulunkulu? Wazi kababa wakho nokhokho wakho ngaphezulu kwaNkulunkulu. Kwenziwa yini ukuthi wazi ingoba vele ukhalelene neBhayibheli? Ingakho ngithi mina abantu bayizimpumputhe futhi bayiziwula ngenxa isiwula umuntu ongazi, ungazi ukuthi ngiyakuthuka. Umuntu ongazi vele ngekwendalo yakhe, ngokwendalo yakho. Ngokwendalo yakho fanele wazi ngokwendalo yakho. Ngakho ke mase ufinyelele kwazini ngokwendalo yakho kuzoba lula. Akufanele lento uzuyiyele esikoleni. iBhayibheli liphambi kwakho. Njengoba liphambi kwakho iBhayibheli, khona abantu abakuyela esikoleni kuyofundela ukuba bafundisi. Kepha bafuke baphambane neBhayibheli bese bebuye bezovula amabandla noma bese befuna izikhundla emabandleni. Bavumela yonke into ephambene neBhayibheli emabandleni ngoba yini? Ungene ngaphansi kwebandla lomuntu. Angaze ngiqala ibandla kulona ibandla lami. Ngize ngezwi ngizoshumayela njengoJohane uMbhaphatisi wayezomemezela izwi kuphela. So uma wena ufuna ukuphila lempilo leyo yobungcwele, wazi ukuthi ke awuziphileli wena. Yonke inkanuko esenyameni yakho, yagwaye, yamantombazane, yomjolo, yomtshontsha, amanga, izosala ngemuva. Ukuba yini? Loza kuyena uzokutshela ukuthi lezi zinto uhlukana nazo. So mawuhlukana nazo lezi zinto akukho lula, kuuhambo. Ngeke ukuthi namhlanje usindiswa bese wazi konke okumele ukuyeke. Kunezigaba. Nezigaba zakhona. Uyazithola ukuthi okay uthi usindisiwe, uyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. And mawuvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi awuvumi ngomlomo bese kuthiwa phakamisa izandla isho umthandazo wezolo. Ayikho lonto eBhayibhelini. Mawuvuma uJesu ngokuba sowambuleliwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uyinkosi kanjani na? Ngokuba yena kuphela osanqobe ukufa. Uyinkosi yasezulwini nasemhlabeni. Asikhulumi ngamakhosi asemhlabeni. Uyinkosi ngokuba yena uyenzile intando kaNkulunkulu esaphila lemhlabeni enyameni. So ukulunga kwakhe nokwenza imiyalelo kaNkulunkulu yonke iyona eyamvusa ekufeni. Asishumayela uJesu woplastic negrosa. Asishumayela uJesu thina wemlingo nezimali nezikhiye zemoto. uJesu wasemhlabeni lo, uJesu kaSathane. Sifuna uJesu thina ulizwi okuyena okhuluma amazwi okuphila. You understand? Ukuphila kukho la enyameni. Ukuphila kukumoya. Inyama iyaphila ngenxa kamoya. So mayifa inyama umoya uyaphuma. Bekuphuma umoya inyama iyafa. Inyama iphindela enhlabathini bayingcwabi ibole. Ngisho ngathatha inja la uyibulala uyishiye la ingazange idliwe ezikizinja. Uyishiye for 2 years uyofica seyiphelile. Phenduka impethu. Sonke mesifa siphenduka impethu. You understand? Kepha umphefumulo uyaphuma. Umphefumulo ke awupheli ukuphila kwawo. Ngoba sonke sina imphefumulo, akupheli ukuphila komphefumulo. Baningi. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ilungele ukufundisa. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa. Nokusola. Nokuqondisa. Nokuyala ekulungeni. Nokuyala abantu ukuthi bahlale ekulungeni. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Apheleliswe. kaNkulunkulu apheleliswe. Kuyo yonke imisebenzi kaNkulunkulu. Bese unginike incwadi yaPetro. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi iBhayibheli akulona lomuntu. Uma umuntu ethi yena ukhulume noJesu noma uJesu ukhulume naye, uma ukuthi awulazi iBhayibheli uzojabuliswa ukuthi wena lo muntu uthi ukhulume noJesu. Kepha ngokwembhalo lo muntu ngokufakazi bakhe, lo muntu uyamphika uJesu ngokufakazi beBhayibheli. iBhayibheli aliziphikisi. Abantu abaningi bahlezi bethi iBhayibheli yaziphikisa laphayana. Mawukuthi ufunde ngaphandle kwesambulo sikamoya, uzifundele ngenyama. Uvele kulula ukuthi uduke. Yayizona lonto leyo.
ingakho kukhona izibonelo zabantu ababengenaye uJesu nabantu ababengenayo umoya ingcwele bengenakho ukuqonda bezenzela izinto bese kufika abantu abanokuqonda babakhanyisela bese bayakholwa ngobufakazi obuzohlangana ngembhalo yayizwa lonto leyo banika incwadi yesibili kaPetru sahluko 1 verse 19 sesinalo izwi lesiprofeto eliqinisekileyo yes kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi liyisibani esikhanyayo endaweni emnyama kuze kuse ikhwezi liphumele ezinhliziyweni zenu nazi lokhu kuqala ukuthi kasikho isiprofeto sombhalo esingachasiselwa ngumuntu ngokwakhe. You understand lonto le asikho nesisodwa isiprofeto noma izwi elikhona eBhayibhelini elingachasiselwa umuntu ngokwakhe ngokuba akuzanga kuvezwe isiprofeto ngentando yomuntu. Akhona isiprofeto esavezwa umuntu ngokuhlakanipha kwakhe eBhayibhelini. Kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele. So uma uqhutshwa umoya ongcwele kusho ukuthi ukhona umuntu ofikayo kwena kamoya ofika ekutshele amazwi awukwazi ukwanqaba ngokuba usuke sekukhombisile amandla akhe. Bakhuluma okukaNkulunkulu. Bese bekhuluma izinto zikabani? OkukaNkulunkulu. Okusho ukuthi ke uNkulunkulu yena kuphela onamandla ukuthi anike abantu ukuthi babhale lencwadi le. Akuyona eyomuntu lencwadi le. Akuyona yamaJuda. Kepha izwi lani kwabona izwi akulona labo. Izwi unguNkulunkulu. Okay, nginike incwadi eJohane sahluko 1 bese unginike kusukela kuverse 1. Ngifuna understand ukuthi ubani umnini wezwi. Ngokuba lokho esikufundayo asifunda abantu la. Sifunda izwi elanikezwe abantu ngokuthembeka nangokuzinikela ekutheni lelizwi leli libasebenzise izwi awulisebenzisi. Abantu bathatha iBhayibheli bathukane ngalo, bagxekane ngalo. Izwi awulisebenzisi. Basebenzisa iBhayibheli ukukhohlisa abantu ukwenza imali. iBhayibheli awulisebenzisi. Fanele lona likusebenzise izwi. Bonke abantu lithi babeqhutshwa. Bengiqhutshwa umoya ingcwele. Akufanele ngisho into ezojabulisa wena ngoba naku ngifuna ungithande. Kufanele ngisho exactly amazwi kaNkulunkulu ngokuba uyayazi inhliziyo yomuntu ukuthi ilikhulu kangakanani. Lowo nalowo nenhliziyo eyinhlabathi evundile. Uyakulizwa izwi limbewu elifike lingene kuphe enhlizweni yomuntu. Bese kuthiwa likhipha izithelo yilapho khona umuntu ethimelizwa izwi enze lokhu izwi likaNkulunkulu elikwenzayo awenzi intando yami. Nanokodwa okukhona eBhayibhelini ozothi mawukwenza ukuthi ukwenzela mina. Angifundisi ukuthi abantu babe ngabalandeli bami. Ngiphendula abantu ngibaphendulela uNkulunkulu. Ekunoma sengifile uNkulunkulu yobumazi. Izwi lakhe lobe likhona. Ngokuba umhlaba nezulu kuzakudlula kepha amazwi akhe ayokuma kwaphakade. Ngokuba ithini? Ekuqaleni wayekhona ulizwi. So bekuthi wayekhona ulizwi eqaleni mina ngangekho mina. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi uyena omile, izwi umoya. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi unguNkulunkulu eqaleni wayekhona futhi akanasiqalo. Uyena uNkulunkulu uyena uqobo lwakhe. You understand? Bese etheni? Yena lo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. So manje bekuthi konke kwavela ngaye ubani yena ulizwi? Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. So asike sibheke uJesu. UJesu inyama izalwa lemhlabeni. Kepha izwi eliqhamuka ngoJesu livela kuNkulunkulu. uJesu wakhiwa lemhlabeni esibelethweni somuntu wesifazane ngamandla kaNkulunkulu. Kepha yena uJesu ngokomoya uzalwa ezulwini. Akazalwa uNkulunkulu. Yena uqobo lwakhe uyehla but indlela echazayo ukuthi uJesu ufika kanjani emhlabeni. Ingakho kuthiwa uyindodana kaNkulunkulu. Ngokuba lithi lapho kuyona leyo ncwadi leyo mawufunda kusukela kuverse 9, 10, 11, 12 and 13 and 14. Ngifuna understand lithini iBhayibheli. Kwakungukukhanya ukuqinisileyo okukhanyisa wonke umuntu. Ukukhanya kusho lokukhanya lokubona abantu bakhanya kanje noma kukhanya ilanga noma kukhanya endlini akusho lokho. Kukhulunywa ngokuhlakanipha okuqonda imvelo yakho la emhlabeni. Ukhohlwe ukuthi wena yini oyifisa enhlizweni yakho. Sinezifiso eziningi izifiso zethu lezi azihambisani nentando kaNkulunkulu. Thina sifundiswa ngemvelo yomuntu ukuthi umuntu uvele kanjani emhlabeni. Uma ukholwa ngoba naku uzwe izwi elikufakazelayo ukuthi wena uvele kanjani. Bese kuvela ukuthi yini eqhatha umuntu noNkulunkulu. Uma ukholwa ukuthi yini eqhatha noNkulunkulu, wena nawe uyazazi ukuthi uNkulunkulu uthi kuwena
enza kumakhelwane wakho njengokuba nawe uthanda ukuthi kwenziwe kuwena. Indaba vele inenhliziyo yakhe elikhulu. Nangu uCain noAbel. uCain uhamba noAbel umfowabo bayonikela enkosini. uAbel umnikelo wakhe wemvu ecibileyo uNkulunkulu yawamukela. Lo uthatha amahlamvu nezihlahla uyonikela uNkulunkulu akathokozi ngalokho. So ngokubona ukuthi uNkulunkulu akathokozanga yena uba nomona nobani nomfowabo. Esikhundleni sokuthi abukele kumfowabo ukuthi wenze kahle uNkulunkulu wathokoza. Yena uzonda umfowabo uze uyamcuthela uyambulala uchitha igazi elingenacala ngenxa yommona. Lemhlabeni into ebusa abantu yini ummona, inzondo, ukuthakatha, amanga, ubufebe, ukuphinga, ukuntshontsha. Izinto lemhlabeni ezibusa inhliziyo zabantu nokufisa into engeyona yakho. So abantu bafisa iziphiwo zabanye abantu baze bababulale ngenxa yokuthi ufuna ukuthatha isiphiwo somunye umuntu. Bese ahamba ethi uNkulunkulu uyangithanda, kanti uNkulunkulu ulamanga akasithandi isenzo sakho. uNkulunkulu usithanda sonke ngentshele mina. Usithanda khona siyizoni. Ngifuna understand. uNkulunkulu wasithanda sisayizoni. Usithandelani ukuthi thina size sifinyelele othandweni leqiniso ekhanyeni kwakhe. Ukukhanya kusho ukuthi ke soyazi ukuyintando kaNkulunkulu. Yayizona lonto leyo. So methi uJesu uze ewukhanya ezweni. Uze ezoba isibonelo sokuhlakanipha ukuthi uNkulunkulu ufunani kumuntu wakwenza uJesu wakugcwalisa lokho kuyena esenyameni. So njengoba ekwenza esenyameni ufuna ukukhombisa wonke umuntu ukuthi kusho ukuthini ukuphelela abantu uNkulunkulu. Ukufaka izivatho nokuphatha amakhandlela ugqoka izingubo ezinde esontweni uhambe phambili kuthiwa ubani boy akwenzi lutho lokho ungenalo izwi. Ukuba kuthiwa masibe ngabantu abanjani abalizwayo izwi masisheshe ukuzwa siphuze ukuthukuthela. Sithi mase sizwa sibe ngabantu abanesineke. uNkulunkulu unesineke. Uthande isoni sisayisoni sasaphenduka saze sazwele. So uthando lwakhe olubekezelayo lubekezelele bonke umusa wakhe usanele sonke. Wonke umuntu osanesifiso sokuphila impilo eqondile elungele uNkulunkulu usathola isikhathi. Kepha bese ufile avaliwe amawindi avalwe iminyango. Ngeke kuphinde kuvulwe umnyango noma iwindi for wena ezulwini. Sekuphelile ngawe lemhlabeni nasezulwini. Uyaphi uya kwindawo lapho khona kuthiwa isabelo sabantu abangahambanga ngentando kaNkulunkulu. Khona intando kaNkulunkulu khona intando yakho. Intando kaNkulunkulu yilo ukuthi akunika umyalelo ulandele. Intando yakho yilo ukuthi uNkulunkulu ukunikela amandla ukuthi ukwazi ukuthatha isinqumo. Wena uyazikhethela indlela ofuna ukuyihamba kepha izindlela zimbili. Anike. Wayekhona ezweni izwe lavela ngaye. So uma ekhona ezweni azange afike ngomoya kuphela. Ufike esiqwini senyama. Njengoba kuthiwa wayekhona ezweni. Bengithi wakha indodana noma wakha ingane esibelethweni. Into ekhona leyo kwincwadi kaIsaiah 7:14 mengaphosisi. Bese kuzoba uIsaiah 9:6. Lezo zincwadi zikhuluma ngokuthi uNkulunkulu uzonikela indodana lemhlabeni. Bese fakaze kwincwadi yeTestamente Elisha. Lezi zinto lezi zimnandi bokuthi iBhayibheli soko wasifunda. Yabo mengikhuluma njengamanje kuwena ngikhuluma into ongayazi nje uma ukuthi akwazi uliphatha iBhayibheli. Uvela uduke udle umuntu kodwa ungaze uzamule ulala. Ngoba yini lento kuwena awuyazi icashile. Kepha mzukwala uNkulunkulu eyifaka intshisekelo nenhlasi yokuthi kuvuthe kuwena ukuthi ulifunde iBhayibheli. Yonke into engikhuluma kuwena namhlanje uyoyifica ngokuba yini lento angenzeli mina ukuthi mengenza mhlawumbe uzwe mina. Ngifuna wena uzwe ukuthi umlando weBhayibheli uqhamukapi wena ubani. Yayizo lonto leyo. So mase kuvela ukuthi uNkulunkulu uzothumela umuntu emhlabeni. Lo muntu lowo wakhiwe ngesakhiwo somuntu. Isakhiwo somuntu. Kepha iBhayibheli meliveza limveza nje ukuthi uNkulunkulu. Kepha yena inyama ayikazi ukuba uNkulunkulu. You understand? Inyama ngeke izibe uNkulunkulu. Ngokuba lithi iBhayibheli inyama negazi ngeke ize ingene embusweni kaNkulunkulu. So uma ngifa mina fanele kuhlukane phakathi nendawo. Inyama nomphefumulo. Uma kuhlukane umphefumulo fanele uphindele kulowo. Njengoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakha umuntu ngomfanekiso wakhe wambumba enhlabathini. Uthe mesembumbile wayesephefumulela kuyena. So kunomphefumulo ophefumulele kuwena ukuze wena ube umuntu ophilayo. So mekuphefumulele kuwena womuntu ophilayo ubani okunika ukuphefumula. Izilwane akushiwo ukuthi waphefumulela kuzona. Thiwa wabiza izilwane zaphuma enhlabathini. Wabiza umhlaba wavela, nezihlahla zonke zavela. Lapho mase kuziwa kumuntu lithi iBhayibheli wamenza ngomfanekiso wakhe. Amen. Wathi ufuna mfunze. So wena uzibuza ukuthi ngabe uNkulunkulu mekwakhe ngomfanekiso wakho ngabe umfunzile yini? Uma ufuna ukufunza uNkulunkulu ufuna kumfunze njengoJesu. Umehluko lowo. So uma umuntu esefa ithi incwadi yamshumayeli isahluko 3 mengaphosisi lapho ku verse 19 ubani owaziyo ukuthi ke
uma isilwane sifa umphefumulo waso ushona phansi kepha umuntu uyaphezulu. Kusho ukuthi uyaphezulu uNkulunkulu ungaphezulu ngokuba uNkulunkulu wasemazulwini. So wonke umuntu ofayo umphefumulo wakhe kufanele kubuyele kumniniwo. Umniniwo uyena odecideayo noma uthatha isinqumo ukuthi umphefumulo wakho kumele uye ngalapha. Uma kuwukuthi emhlabeni ubusebenzela isono, wena umphefumulo wakho uyesihogweni. Bathi ke Hades. Lapho kuthiwa khona isejele labantu bonke abangazange balizwe izwi. Bonke abantu abazihambela ngentando yabo emhlabeni balindile nemisebenzi yabo. Izifebe, iziphingi, izidakwa, abadayisa ngemzimba, abafana abalala nabodwa, abantu abalala nezilwane, abantu abaphingayo nomakhelwane babo, abantu abantshontshayo, abantu abanomona, abantu besifazane abazithandayo abanqaba imvelo kaNkulunkulu bedweba imizimba yabo, bependa izinzipho, bependa ubuso babo, befaka inwele zokufakela, bependa ubuso babo, befaka amacici, behlobisa. Ngoba yini bahlobisa bakhonza imizimba yabo. USathane bakhohlisile ukuthi bahle ngemizimba yabo. Ingakho lemgaqweni befuna ukuveza ama cleavage, beveza imsweswe yezinga, beveza ke begqoka ama leggings behamba nqunu lemgaqweni. Ngoba yini uSathane ubenze ukuthi baphenduke omahosha benganakile. So leyo ndaba ethi isuhogo ilapho khona wonke umuntu ezogcina. Wonke umuntu oyenzile intando kaNkulunkulu uye endaweni ekuthiwa ise-paradise. Ngesingisi ngesizulu bathi paradise noma yini bathi indawo kuthiwa nawo umuzi wabangcwele. Ingakho kuthiwa efele enkosini ubuyophumula ngeke aze afe ngokuba uphilo kuphakade. Kepha lobo efele esonweni ukufa kokuqala. Ukufa kwesibili lithi iBhayibheli ichibi lomlilo. Ukwamukela ivangeli emhlabeni uphile ngalo. Lokho kuvuka kwakho kokuqala ngokuba isono siwukufa. Ingakho uNkulunkulu mekhuluma noAdam ethi ungadla kuzona zonke izithelo ezikhona la engadini, kepha lesi esiphakathi nendawo ungasithini. Bese kufika uSathane ekhuluma noEva, uEva uyasibuka sikhanuke, asibuke singamenza hlakaniphe bese asidle, bese asithatha ayosinika indoda yakhe. So ngaloso sikhathi mesinika indoda yakhe, mebenza loso senzo sebephule ini umyalelo kaNkulunkulu. So lesi iBhayibheli ke wathi uNkulunkulu kuAdam uyakufa nokufa uma uke wasidla lesithelo. So lesithelo lesi engashuwa ukuthi isithelo sini, abanye bathi aphula baqamba amanga, ayikho lonto eBhayibhelini. Isithelo nje asizange sibhale ukuthi inhlobo lesithelo. So angikwazi ukuqamba namhlanje ngithi isithelo leso siyiaphula, badle iaphula basebayona. Kusho ukuthi wonke umuntu odle iaphula usona namhlanje. Leyo ke imfundiso kaSathane eqhamuka phansi esihogweni. Lithi iBhayibheli waphula umyalelo kaNkulunkulu. Umyalelo kaNkulunkulu kwawukuthi kuthiwe wena ungakwenzi ukuthi wakwenza wena. La ekhaya bekuthiwa kubuya ngo7 wena ubuya ngo8 uphula umyalelo wala ekhaya. So wonile wena. Ukuba yini awulandelanga ini umyalelo. Bekumele siphile ngani thina ngomyalelo. Izwi leli silinikele ukuba libe yini umyalelo oholela thina kuphi ekuphileni okuphakade. Lelithi iBhayibheli umuntu akakazange uqeda usuku noNkulunkulu, akakwazanga uqeda 1000 years. uAdam akazange uqeda 1000 years, waphila iminyaka u980. 80 njalo, 930. So ngalo ndlela leyo umuntu akakwazi uqeda usuku noNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu yena usuku lulodwa kuyena lufana neminyaka e1000. Iminyaka e1000 ifana nosuku olulodwa. Futhi emhlabeni solokwaqala ukudalwa umhlaba akakekho umuntu owakadala owaphila uNkulunkulu noma waphila noNkulunkulu usuku. You understand? Ngokuba 1000 years asikaze suqede. So kwangamele futhi sife kulo 1000 years. Kwakumele siphile bese sikhazimuliswa. Siphinde kuNkulunkulu. Kepha ngenxa yesono asisakwazi ukwenza njalo. Ingakho ukuthi Jesu mefika emhlabeni bemfaka ethuneni, mesaphuye ethuneni abuye sekuphila kukaNkulunkulu. You understand ukuthi mephila uphila ngobungcwele akaphili ngokwentando yomuntu. Uphila ngani ngobungcwele. So ubungcwele ukulunga kwaNkulunkulu nokugcina umyalelo wakhe ikona okuholela umuntu ephileni. You understand? Kanike. Incwadi uMshumayeli isahluko sesithathu verse 21. Yes. Kubani owaziyo ukuthi umoya wamadodana abantu ukhuphukela phezulu? Ubuwazi ukuthi umoya wakho uma ufa ukhuphukela phezulu. Nomoya wezilwane ukuthi wehlela phansi emhlabathini. Nomoya wezilwane zonke lezozibonayo la mezifa zishona enhlabathini. uNkulunkulu uwakhe umuntu ngomfanekiso wakhe. Waphefumulela ukuphila kuyena. Wena nesilwane nifani. So uma wena ungayenzi intando kaNkulunkulu umphefumulo wakho uyawuthatha ayofaka kuphi esihogweni. Isihogo yilapho kuthiwa khona kukhona ukusha okungacishi. Lokho kusho ongacishi bese kuzoba nezimpethu zakhona futhi hayi lezi nyama lezi zakamoya. Yabo nje bakuthiwa khona umlilo wakamoya. Khona futhi ke izimpethu zakamoya.
ezizokudla wena ungekuphinde ukuthole ukuphumula. Uyohlezi ufuna intethelelo noxolo. La emhlabeni awuzange uzuthethelele uma wakho nobaba wakho, awuzange uzuthethelele umakhelwane wakho, ubuhleba, ubuqamba amanga, ubuntshontsha. Izingane ezingalaleli nazo ziyaphakathi esihogweni ngokuba kwincwadi yesambulo sahluko 20 verse 11, 12 and 13 lithi-ke kwase kubonakala isihlalo sobukhosi nawe wehlezi kusona ubuso bakhe babalekelwayo izulu nomhlaba abuzange butholelwe indawo. Okay, uJesu ufikile la emhlabeni esenyameni, kwakuNkulunkulu enyameni. So uma efika uJesu la bese-ke bembulele esiphambanweni, uzoya kuleyo ncwadi leya ngithi bese file uJesu esiphambanweni kufa ini inyama, umphefumulo uyafa yini cha. Lithi wayesehamba uJesu waya kwabafileyo ematilongweni, wayoshumayeza imphefumulo ngesikhathi sikaNoah. Uyacabanga ukuthi bangakanani abantu asebefile kusuka ngalesikhathi uJesu ephila kuya kwisikhathi sikaNoah? Kwase kuyizinkulungwane ngithi zingaphezu kwa-14. Izizukulwane zingaphezu kwa-14. So lezo zizukulwane lezo iminyaka ngeminyaka isizukulwane sakhiwa iminyaka ewu-100 ngokuba abantu abasaphili isikhathi eside, sebephila isikhathi esingaphansi kwa-100 years noma mhlawumbe ugcina 120. So uJesu uyoshumayela phansi, uyokhombisa, uyofakaza ukuthi lokho kwashunyayelwa uNoah sayikho lokhu akuphilelele emhlabeni. Uma esebuya lapho uyakhazimula azovuka. Mesevukile uJesu ufika abuye eze kubafundi bakhe azokhuluma amazwi awakhulumile ukuthi hambani nekuphi neGalile esake enyameni. Yohlangana nale eGalile. Bonke abantu abayethuneni likaJesu abantu besifazane beyomgcoba ngamakha namaspice abamtholanga. Bese befika uJesu esethumela izingilosi, ziyahamba izingilosi zibatshela. Bona bahambe baye eGalile afike kubona. Wahlala nabo izinsuku eziwu-40 ebavula ukuqonda. uMoses umthetho, abaprofethi laba abakhuluma bethi uNkulunkulu. Bese kuzoba-ke uDavide amahubo. Zonke lezi ncwadi engikhuluma ngazo zikhuluma ngoJesu. Bese emva kwaloko lithi-ke wayesehamba nabo waya eBhetani lapho khona wafika wavula izandla wababusisa, wayesehamba waya ezulwini. Wahlangabezwa ifu. So ngichaza ukuthini njengoba ngichaza yonke lento? Ngichaza ukuthi lento ekhuluma lapha kwincwadi yesambulo elithi ubuso bakhe babalekelwa umhlaba, abutholelwanga indawo. Uthi uyahamba uyabuya. Kufakaza izingilosi ezibonakala zimi phambi kwabapostoli noma eduze kwabapostoli ngalesikhathi uJesu ekhushulelwe ezulwini hlangabezwa ifu. Lithi neli lamadoda aseGalile, nimeleni niqolozele ezulwini. Lo Jesu enimbonayo ekhuphuka ngefu, nawuphinde nimbone futhi ebuya ngalo ifu. Bese buya lithini iBhayibheli kwincwadi yesambulo sahluko 1 verse 7. Ufika ayikhulume lento kwincwadi yesambulo, incwadi yezenzo, incwadi yeMathewu sahluko 26. Bheka uyeza 25. namafu, Lithi uyeza namafu, namehlo onke ayokumbona, wonke amehlo azokumbona, nabo abamgwazayo, nalabo abamgwaza. nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Nani? Nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Mina ngikhuluma Yebo, ngoNkulunkulu amen. wabantu abamnyama noma noNkulunkulu wamandiya, ngikhuluma ngoNkulunkulu wabantu bonke. Elithi wadala izizwe zonke ngagazi linye. Wazibekela isikhathi, wahlukanisa ngokwemkhawulo yasezweni. Ukuthi-ke zibekelwe isikhathi esithize. Labantu ekuthiwa amaJuda, la uJesu azalwa ngaphansi kwabo, ayikho into engathi kubona mhlambe inkulu kakhulu. Umusa bona bawuthola ukuthi izwi lafinyelela ku-Abrahama kuqala, okuyena owayewumHebheru nomJuda. Yena wakholwa izwi. Ukusokwa lokho kuthiwa wakusoka akuzange kube yikona okuvela kuqala, kepha yizwe lafika kuyena lathi ngosuku lwesishiyagalombili wena uyakusoka indodana yakho. So lokho wakwenza emva kokuthi esezwe ini izwi. Kuqala ukuze sikholwe sisebenzele ekwenzeni izwi likaNkulunkulu ufanele sizwe lona kuqala izwi lisinika indlela noma lisikhomba umhlahlandlela okuyiwona ozosiholela kuphi kuyena uNkulunkulu. So manje luma lithi iBhayibheli-ke uyeza ngamafu, uyena ubuso bakhe babalekelwe umhlaba, nezizwe zonke ziyakulila ngenxa yakhe. Kusho ukuthi lo Nkulunkulu wamazulu womhlaba owakho konke okukhona uma eseza bonke abantu
abamphikayo nabantu abazivusela izinkolo zabo nabantu abantshontshayo eBhayibhelini nabantu abazifakela izimfundiso zabo ezingafakazelwa eBhayibheli. Labo bantu labo basazokukhala bonke. Yizona into leyo. Bese unginike bengikhuluma ngale ndaba yezingane ezincane nabantu abadala. Ngifuna bavezele incwadi yesambulo sahluko 20 bese unginike from verse 11 because yonke into ngichazela nje angibhekile kepha ngiyakutshela ukuthi ikhona eBhayibhelini. Ukuba yini ekamoya umoya uyena okwazi ukuthi angenze ngibone lezi zinto lezi angifundeli ukukrema noma ukuthi lezi zinto ngizibeke kanti kufanele ziphile kumina ngoba ungivuse ekseni ngo2 ungibuza ngento eseBhayibhelini akufanele ngicabange ngithi konje uthiwani no kufanele lento uNkulunkulu ayambula iphile kumina izwi kufanele kuliphefumule likaNkulunkulu hayi ukuthi ke uliqagele yizo lonto uthi hayi ngiyazi khona eBhayibhelini bese uphinde uzosho into engekho eBhayibhelini. Ngenxa ukuthi awufuni ukuthi uzinike isikhathi noNkulunkulu bese ufuna ukuthi uqinisekise ngezinto ezingekho eBhayibhelini. Banike. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Akutholelwanga indawo. Akutholelwanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane. Into ejela ukuthi ubuso bakhe kungatholelwa indawo emhlabeni. Lithi iBhayibheli understand ekhuluma noMoses noAbraham akekho ongabona uNkulunkulu anjani aphile. Kepha esekenyameni bayakwazi ukuthi babone uNkulunkulu ephile enyameni kepha babona uNkulunkulu babona imisebenzi. Ingakho ke uJesu Kristu ekhuluma noPhilip kwincwadi yaJohane uzophinda uqhubeke lapho ngifuna ukubavezela lento khona bezo understand akekho ongabona uNkulunkulu aphile kepha bese buye sezoziveza yena ngenkazimulo yakhe ilapho kuthiwa khona ke izulu nomhlaba abutholelanga uNkulunkulu indawo abutholelanga uJesu indawo ukuba mesebuye sezoziveza wonke amehlo ayombona hayi ngenyama uyobe sowumbona njengoba iBhayibheli lizofakaza kule ncwadi ede ngivulile manje ngifuna incwadi yaJohane sahluko 14 verse 8 and 9. uPhilip wathi kuye Nkosi yes sikhombisa uyihlo kusanele ngine ku7 uma beningazi mina beniyakumazi nobaba benizomazi nobaba kusukela manje niyamazi nimbonile. uPhilip wathi kuye Nkosi sikhombise uyihlo kusanele yes uJesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awukangazi Philip na. Ithi iBhayibheli ulizwi wabasenyameni ulizwi uNkulunkulu so uJesu uNkulunkulu ukuyena kepha bakwazi ukumbona ngoba uNkulunkulu ukuyindodana yakhe so indodana le yenza imisebenzi kamoya. Angithi lithi iBhayibheli kwincwadi yaJohane sahluko 4 verse 24 23 and 24 uNkulunkulu ungumoya bonke abakhuleka kuye bakhuleka ngani ngomoya nangeqiniso. So angidingi umfundisi engizoya kuyena ngithi ngiyokhuleka uNkulunkulu ngidinga ukuthi mina mengiguqa phansi ngikhuluma noNkulunkulu ukuba ubhalile uJesu la kwincwadi noma ushilo uJesu kwincwadi yaMatthew chapter 6 or Matthew chapter 6 ukuthi ke uma nikhuleka anothi uma uzokhuleka futhi angeke ngileke ngimla ithi baba lezazalweni bakele shaka yakhe abasabasazalweni ngibanga umsini uma ngela abantu umsini. Lithi iBhayibheli hamba ekamelweni uvala umnyango bese ukhuluma noBaba wakho emfihlakalweni ozokubusisa phambi kwabantu ngokuba abantu abazenzisayo babe emgaqweni emakhoneni beloko bememeza bethemeleza beshube bethandaza into engathi ishu. Ukukhuleka kwakho usuku uthulula inhliziyo yakho kuNkulunkulu ukuba yena ubona kuphi bonke ukufihlakela. You understand? So mekuthiwa siyakhuleka akuqalwa nje kuMaria wathi Maria so ukhonza isithixo umkhosi wasezulwini lo awukwazi ukuthi mawuthandaza uthi yethi Maria ocwebileyo yethi Maria ogcwele iveseli kuphi likuphi iBhayibheli lifakazela ukuthi uMaria ugcwele iveseli mawukuthi ayikho lonto pho kwenzeka kanjani uthi uyakholwa wemzalwane uthi uyakholwa yini okholwa yiyona ukholo lwakho livele kanjani hayi nje umfundisi wami angitshela kanjalo watshela umfundisi lithini iBhayibheli umfundisi afunda kulona ngikutshela phela kukhombisa ukuthi leyo nto nayenzile eBhayibhelini lisho iBhayibheli wothi baba wethu osezulwini mali ingcweliswe uNkulunkulu uthi akabhanqwa nalutho awumbhanqi naMaria awumbhanqi naMoses bengithi uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe abantu nje bekhonza ngibiza uNkulunkulu wabo angibizi bona ukuthi ngithandaza kubona
uMaria kaze kusho ukuthi Maria ucobile ogcwele iveseli noma ugcwele ingilasi bese kuthiwa ngiyakhuleka usathane lokutshela lonto ngiyakutshela mina. Amen. Umuntu onenkinga akaze neBhayibheli lakhe silikhale phela angikhombise into ayibizayo. Le eBhayibhelini mokuthi wena uthi ufuna ukuthi hayi wena uyaxeka amanye amabandla angixeka amanye amabandla ngiyakutshela ukuthi into abayifundisa ayikho eBhayibhelini. Bekuthi wena ukholwa yizwi uzokholwa izwi leBhayibhelini ukukholwa umfundisi wakho ezokukhomba into kaSathane. Ngivume bese ngithi wena hayi uNkulunkulu ozokwahlulela lithi iBhayibheli bonke abantu abaphila ngobungcwele nabantu abangcwele ibona abayokwahlulela izwe. Asahlulela abantu sahlulela isono nenkohliso uSathane akufaka yona. Understand? So sikutshela nje emehlweni ukuthi lento oyishoyo ayikho futhi ayisoze. Lento yokufaka amarosali ayikwenzi ube ngcwele. Ithemba lakho uma likuthi wena likwirosali ukuthi wena ufuna uNkulunkulu ubamba irosali lakho bese ulokhu upheqa amehlo ulokhu usho umthandazo ongekho umosha isikhathi sakho. Manje umoya kaSathane amadimoni. Understand? Kufanele uhlale phansi uguqe uNkulunkulu ukhulume noNkulunkulu direct ngoba uJesu ivulile indlela ukuthi yonke inyama iyakwazi ukuthi uNkulunkulu ifike ikhuleke kuyena. Uma unokuqonda mawungenako ukuqonda uzokholelwa izona zonke izimfundiso zamadimoni azilethayo uSathane. Ukuba kubhaliwe vele leBhayibhelini kwincwadi yaTimoteyu wesibili isahluko 4 ukuthi abantu bazoduka egcineni bahambe bayokhonza imimoya yamadimoni ezimfundiso zamadimoni. Balahlekelwe ukholo lwabo ngoba yini balandela abafundisi ababatshela izinto ezifunwa yibona ngoba amadlebe abantu ayabatshwa baflathelise izindlebe zabo eqinisweni. Zibhalwe phansi lezi zinto lezi akuyonto engithathele emoyeni. Banike mawukuthi iBhayibheli yakucasula ukuthi wena kwakukholwa wena. iBhayibheli lizokuthobisa konke lokuphakama kwakho nenhliziyo yakho esikhohlisiwe. Lizoxebula yonke lensila kaSathane efaka enhliziyweni yakho. Lizofaka umoya walo uNkulunkulu okuyibona wona kumele uphile kuwena. Hayi lo moya ozwa bethi kepha kunabufakazi. Ezo lento leyo. Lithi iBhayibheli la nakho konke sesinobufakazi bonke obusihaqileyo. Nginika incwadi yamaHebheru sahluko 12 verse 1. Incwadi yamaHebheru sahluko 12 verse 1. Xolisa. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawo ufakazi abasihaqileyo. Sinofakazi bekhulunywa ngofakazi ikhulunywa ngabaprofeti ikhulunywa ngabantu abakholwa izwi yabo kusukela kubani kuNoah ngisho uAdamon kwase kufika kuEnoch uyena owakholwa naye wahlwithwa azange ashone enhlabathini uNkulunkulu wamthatha ngesiphepho wamusezulwini. Bese kuthi ke kuze uElijah bathi uEliya naye wakholwa wazicelela ukufa uNkulunkulu wathi usefuna ukuhamba emhlabeni ngenxa ukuthi ke bafuna ukumbulala. uNkulunkulu wagcwalisa konke wayesenika uElisha amandla kaEliya wamthatha yena ngesiphepho. Waqhamuka inqoleni umlilo wamasono wamthatha uEliya ya. So manje sinabantu abawu2 eBhayibhelini abahlwithi abangazange bayibona inhlabathi bese soba noyedwa umuntu owangena enhlabathini wavuswa kwabafileyo wankazimula uNkulunkulu wayesekubona ukuphila. So manje lobo bufakazi bonke kusukela kuMoses eyobona uNkulunkulu entabeni ethatha imiyalelo kaNkulunkulu enza zonke izibonakaliso ngamandla kaNkulunkulu ekhuluma nedwala eshaya idwala kuphuma amanzi. Lonke lezo zinto ukhona umuntu esifazane kwakuthiwa uRahabi wayeyisifebe kepha kwathi befika abantu bakaIsrayeli bezohlola umhlaba wabathatha wabafihla ngenxa yokholo lwakhe. Understand? Hallelujah. So lo bantu bebathatha lokho kuthiwa ngoba wayazi ukuthi uNkulunkulu wabo uza kubhubhisa bonke abantu yena wabafihla labantu ngokukholwa. You understand? Ngokukholwa siyaqonda ukuthi umhlaba waqhamuka emanzini umhlaba lesikona. Lezo lonto leyo. Ukukholwa okuletha wena. So ubufakazi buseBhayibhelini abukho kumfundisi wakho kuphela. Uma ngishumayela iBhayibheli wena uthi lenkinga ngoba naku umfundisi wakho akakhulumi kanje ashumayela kanje mina uthi anginalo uthando ngoba ngikuncengela ukuthi uhlale esonweni umosha isikhathi sakho. Winzalo yenyoko mawunjalo ngokuba yini ubanjwe isono ukuze usigcwalise wena. Ufuna wena abantu abazokuncenga bakuncengela ukuthi wenze into oyithandayo. Bonke abantu abenza njalo bayisihogweni. Masilahle konke okusindayo. Yes. Nesono esithandela kangaka kithi. Nesono esithandela kangaka sithi bekethi. Sigijime kulokhu kubekezela. Kulokhu kuncintisana. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumisweleyo. So lo bufakazi obungako busihaqileyo busibizela ukuthi silahle isono. Awuzame ukulahla isono. Uyakusebenzela ukulahla isono. Yonke into oyenzayo bese ufike emgqoleni uzosebenza. Awuzange ukuzozama. Bonke abazamayo bayahluleka.
wonke umuntu ozama empilweni uvena athi hayi ngizame ngahluleka usuke wena ungazange uzusebenza lalela kunzima ukuphila impilo yobungcwele akukho lula kepha uma uzimisele uzoqhubeka wenze imisebenzi yani yobungcwele njengokuyalelwa kwakho izwi ukuthi wena fanele uyenze into ebhalwe phansi eBhayibhelini so ukukholwa akubona kwamfundisi akubona kwebandla elithize okwezwi ulizwi elakhe izwi wena mawufuna ukuphila fanele ukuphile ngezwi yezo lonto awuphileli mina uphilela izwi bese ulazi izwi lithola indawo kuwena lizosebenza umsebenzi uthi uJesu wakhona indoda eyiyotshala iphethe imbewu enye imbewu yawela endleleni enye imbewu yawela ematsheni kunenhlabathi encane enye imbewu yawela ezihlahleni kunokhulu enye imbewu yawela enhlabathi evundile le mbewu le yawela endleleni iqala ihamba le ndoda yathathwa inyoni ezulu lenye imbewu yawela ematsheni ngenhlabathi encane yamila ukuthi inhlabathi yakhona ayijulile bese kuqhamuka ilanga lishisa iyasha le mbewu ngokuba ayikwazi ukufuna phansi izimpande zakhona bese kuba khona le mbewu engene ezihlahleni bese iyakhula bese ikhule nalukhula bese kumele ikhiphe izithelo ayisakwazi ngenxa yokuthi impintsho ukukhula ingakho sihamba siyohlakula bese kuba khona imbewu efike yawela enhlabathini evundile le nhlabathi levundile yafike yakhipha izithelo nga-60 nga-90 yakhipha kwakuningi bese kuzoba khona ke isikhasiselo salento ukuthi imbewu ewele endleleni yilabo abantu abazwa izwi kufike usathane alithathe so ngiyashumayela uqede hayi khona into le uhambe selithathile usathane izwi bese kuba khona imbewu le ewele ematsheni lenhlabathi encane ifike imile lo muntu othi belizwe izwi namhlanje leminyakazisi bese kufika izilingo nezinhlupheko zasezweni bese yena avele aphelelwe amandla okholo lwakhe bese kuzoba khona imbewu ewele ezihlahleni eziningi bese iyakhula kanye nezihlahla kepha lutho ukhipha izithelo bese ithi labo abantu bayakholwa kepha bese balaka izinto zasemhlabeni ubumnandi imali ingcebo nazo zonke izinto labantu bayalazi izwi kahle kepha bakwazi ukwenza imisebenzi yezwi ngokuba yini amandla okwenza izwi awekho ngenxa bathanda izinto zasemhlabeni bese kuthi lapho khona inhlabathi evundile bese likhipha izithelo nga-30 nga-60 nga-90 yilabo abantu mebelizwa izwi bese bayalenza yile sona sichasiselo ke lezo sokuthi umtshali uyena kuJesu onguyena okhiphe izwi lokuphila kuba bonke abantu abafuna ukuphila mabathathe izwi lokuphila baphile ngalo sifanele ukuphila ngezo lithi iBhayibheli kwincwadi yamaRoma sahluko 70 isahluko 10 verse 1 nalo isahluko 1 verse 17 and 10:17 ngifuna uqala isahluko 1:17 amsheshe bright Ncwadi yamaRoma isahluko 1 verse 17 qala from verse 16 ngokuba anginamahloni ngevangeli uma uthi usindisiwe kepha unamahloni ngevangeli uyasaba ukuvuma uJesu wena awunandawo kuJesu kepha uma ungumuntu owamukela ivangeli bese uyalenza naphambi kwabantu umvuma uJesu awumvuma uJesu ukuthi hayi ngiyakholwa mina ngikhamba noJesu umvuma uJesu ngokuthi wenze intando yakhe ngalesikhathi abantu baningi bethi akwenziwe into ephambene nentando kaJesu wena uma kuphi kwisisekelo sikaJesu baningi abantu abashumayelela ukuthi batshela abantu ukuthi bayabakweleta baningi abantu abakweleta amabandla babhala phansi amagama abo ukuthi hayi bana ngonyanga yokuthi awuzange ukhokhe uyafonelwa abantu bathatha imali yezingane yokugcina bayinika abafundisi abahamba ngezimoto ezinamasandi emhlanu abandlule endleleni banishaye ngothuli baloko benithembisa izinto ukuthi uNkulunkulu uza kubusisa mawunikela kakhulu uzothola okuningi lalela lokho kunendawo yakhona awuvele nje ukuthi mawunikele uhamba unikele bese uzothola okuningi kufanele unikele ngokuqonda so abantu abaningi bacebisa abanye abantu ngenxa ukuthi babanjwe inkohliso understand so abantu abanjalo abashumayela uJesu eqiniso bashumayela uJesu enyama bashumayelela izisu zabo so uma ngiphika uJesu mina lezi zinto engintshele ngizonitshela vele izinto enifuna ukuzizwa ukuthi hayi uNkulunkulu ukuthanda khona unje siphila ngaphansi komusa uma uziphuzela nje uNkulunkulu uyakuzwela ngoba uJesu wafela thina sonke uJesu azange afele wena ukuthi uhlale esonweni lithi iBhayibheli ke uma ukuthi siphila ngomusa noma ngaphansi komusa kufanele yini siqhubeke sihlale esonweni ukuze umusa wande litheni Khana kanye ngokuba uma safa maqondana nesono uJesu bebethela esiphambaneni ubethelela ukuthi le nyama le egcwele isono ife
ifela intando kaNkulunkulu. uJesu ufela intando kaNkulunkulu esiphambanweni. So mekhala ethi Eli o Eloi lama sabachthani, uthi ke baba wami ngishiyelana. Kuphuma umphefumulo kuyena kaNkulunkulu, sekufa lenyama le yesono. So uma ukuthi wena uthi uyakholwa kuJesu, ukholwa ukuthi uJesu wafa efela ukulunga, bese vuka uvuswa ubani? Lo ephila kuyena, lo ekhala kuyena uthi baba wami ngishiyelana. Ubaba wayo engamshiyi unomphelo, kepha wamshiya ukuthi ahambe ayokwenza umsebenzi wokugcwalisa konke, ukuze bese buye ubaba amvuse akhazimule kulo mzimba lo ade esebenza kuona. So uma ukuthi wena uthi usindisiwe noma uyakholwa, ngeke ukwazi uqhubeka uhlale esonweni ngokuba uNkulunkulu akayena uNkulunkulu wabantu abonayo. uNkulunkulu wabantu abaphile ebumnyameni ukuletha ukukhanya. So mase uphile ekukhanyeni wena ukwazi ukwenza imisebenzi yobumnyama. Mehluki lowo. Imfundiso isho ukuthi wena yonke into uNkulunkulu akukhanyisele yona ukuthi obumnyama uyishiya ngemumva. Ngikhathana noma ngabe kuthiwa ibikwenza ube isigwili. Mawukuthi uthwele uzoshiya ukuthola kwakho uvuma uJesu ukuthi uKristu uyinkosi. Ushiye ukuthola kwakho ulahla izikhwama zakho zobungoma nobunyanga. Uthathe wonke umsamo wakho nempepho nayo yonke izinyongo nemhlwehlwe yokufaka lapho elontuzaneni. Uphile ngezwi ngokuba ngithe ngifuna incwadi yamaRoma sahluko 1:17 itheni. Ngokuba anginamahloni ngevangeli ngokuba linamandla kaNkulunkulu. Kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo. Onjani? Okholwayo. Besithini emva kwalokho? Kumjuda kuqala nomGreki. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambula kuvela ekukholweni, kuyisa ekukholweni. Kuvela ekukholweni, kuyisa kuphi? Ekukholweni. Njengokulotshiweyo. Njengokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi olungileyo uzokuphila ngokukholwa. Owenza intando kaNkulunkulu uyokuphila ngokukholwa yizwi lakhe. Bese unginika incwadi yesahluko 10:17 nakhona futhi bese sigcwalisela lokho. Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Kuvela ngani? Ngokuzwa. Olungileyo uphila ngokukholwa. Olungileyo uphila ngokukholwa. Ezwile izwi. Bese lithi izwi ke lowo okholwayo ukholwa ngezwi. Ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Izwi livela ngezwi likabani? LikaKristu. uKristu wayekhona eqaleni. uKristu wayekuNkulunkulu. uKristu nguNkulunkulu noma ulizwi ngisho njalo. So uma sikhuluma ngezwi asikhulumi ngento esibonayo, sikhuluma ngento esizwayo. Njengoba sengimla ngikhuluma amazwi amaningi ongeke uwakhombe nangomuntu, kepha uwazwile. Athole indawo kuphi? Endlebeni, ayisa enhliziyweni. Kwabanye kwakhona uqonda, kwabanye kusamnyama. Lokho akuyona amandla ami ukuthi mengishumayela ngilindele ukuthi nina bese nivumele mina ukuthi ngikulungile. Kungamandla kaNkulunkulu ukuthi alethe ukukhanya kwenu. So ingakho mina ngasoze ngaphoqa umuntu noma ngizophoqa umuntu noma ngifuna ukuthi akholwe into engiyishoyo. Mina ngimongibuza ngeBhayibheli yokuphendula ngeBhayibheli. Angikwazi ukuthi mina ngicabanga ukuthi ngithi lithi iBhayibheli. Mawungafuni lo mpendulo bese uthi wena uthini? Ngithi mina sikhuluma ngani? Uthi sikhuluma ngoNkulunkulu. Ngithi simazi kanjani uNkulunkulu? Ukhombe iBhayibheli. Ngithi hlale eBhayibhelini. Mawufuna ukukholwa fanele ukholwe ngezwi. Khona indaba ke yokuthi ke ngeke uzukholwe ngokupheleleyo ungazange uthole umfundisi kaNkulunkulu. Qala ke kuyona incwadi le yemaRoma sahluko 10 kusukela kuverse 13 bese ungiphe incwadi yezenzo bese siyavala kuyona. Sivale kwincwadi yezenzo sahluko 8 kusukela kuverse 26 kuze kuyovala kule verse lokugcina lakhona. Ngifuna unginike incwadi yona lencwadi le evezayo sahluko 10 ngomaRoma. Ngifundele kuyona kusukela kuverse 12 mothani. Ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki. Uma ngekho mehluko phakathi komJuda nomGreki. UmGreki umuntu obengakholwa ngamazi uNkulunkulu, abantu bezizwe lapho lisho njalo iBhayibheli ngesinye isikhathi siselo. Akukho mehluko phakathi komJuda nomGreki. Lokhu yena uyinkosi yabo bonke. Ngokuba uyinkosi yamazulu nomhlaba nakho konke okuphakathi. Ubacebele bonke abakhuleka kuye. Umusa wakhe mecebile, umuntu mecebile enemali anganika bonke abantu imali. Phinde kusale kube kuningi mecebile. Leyo nto leyo ukuthi uyifunda futhi iphinde uyifunde khona uzo understand. Futhi bonke abantu abafuna yena bangamthola. Ucebele abantu abanika izwi qali, waphinde wacebela abantu ade bengamazi bengakonikwa izwi. Lento ukuthi lezwi lele labantu abathize lokho kulethwa umoya wokuba impumputhe wenziwa uSathane ngenxa yokuthi abantu bathini iBhayibheli lafika nabelungu. Bese ngithi nginike igama lomlungu wafika neBhayibheli. Amen. iBhayibheli alikaze liqhamuke phesheya kwezilwandle.
iGibhithe alikho phesheya kwezilwane. You understand? iJerusalem alikho phesheya kwezilwane. No. So uma ukuthi ufuna ukuthatha iBhayibheli unika abelungu uyabathanda ubenza babe bakhulu bo. Banike. Ubacebele bonke abakhuleka kuye. Bonke abantu abafuna uNkulunkulu umusa wakhe ubanele bonke. Ngokuba bonke abayakukhuleka egameni lenkosi. Bonke abayakukhuleka egameni likaJesu. Bayakusindiswa. Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Hey, nangu okay. Uyokukhuleka kanjani ungazange ukholwe kuyena? Uthi uNkulunkulu uthi umuntu wakini ongasekho ukuxhumanisa noNkulunkulu. Ukholwa kanjani kuNkulunkulu ungazange wena ukhuleke kuyena? Ukhuleka kanjani uNkulunkulu ungazange uzumazi? Bayakukhuleka kanjani abangezwanga ngaye na? Uma ukuthi uyaphika uJesu wena okuyena olethe uNkulunkulu emhlabeni, uyakukhuleka kanjani kuNkulunkulu? Bayakukhuleka kanjani kungekho oshumayelayo na? Baningi abashumayeli. Yapha umehluko uza bese kukhulunywa iqiniso bese sambula imbhalo ngoba imbhalo kufanele siyambule. Bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na? Kufanele futhi uthunywe. Ukhombisa ukuthi uthunywa kanjani. Njengokulotshiweyo ukuthi kubhalwe phansi ukuthi yeka zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle. Yes. Kodwa abalilalelanga bonke ivangeli. Kepha bona bonke abalalela ivangeli. Ngokuba uIsaya uthi uthini? Nkosi, kubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Yes. Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Okay, ibambeke la. Bese siyohamba siyoxhuma ngale ncwadi esibhala ngayo incwadi ezenzo sahluko 8 kusukela ku verse 26. Ngoba ethi izwi livela ngokukholwa, livela ngokuzwa ukuthi lishunyayelwa ubani? Umuntu othunyiwe. Ngeke uzushumayelela iBhayibheli ucabanga ukuthi wena lento oyishumayelayo uyayazi ungazange uzonikwa uNkulunkulu. Kepha ingelosi yenkosi yakhuluma kuFilipi yathi, suka. Ngizosummarize ngichaze nje le ncwadi le kafishane. Kusahluko 8 wencwadi ezenzo lapho khona abakholwa kuJesu bonke beshawa behlukaniswe eJerusalema kwasala abapostoli. Kwasekusuka indoda ekuthiwa uFilipi, indoda yomvangeli. Le ndoda yomvangeli yahamba yona yadlula kwezinye izizwe yashumayela ivangeli. Yaze kwafika kwisigaba lapho lese khona manje. Esethi ke uNkulunkulu kuyena, hamba suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalem ehlela eGaza. Yes. Yona iyihlane. Wayesesuka wahamba, bheka nansi indoda yase-Ethiopia umthenwa, isikhulu sikaKhandeka, inkosazana yase-Ethiopia, ebiphezu kwengcebo yayo yonke, ibifikile eJerusalem iza kukhuleka. Yes. Ibisibuya ihlezi enqoleni yayo ifunda umprofeti uIsaya. Umoya wathi kuFilipi, sondela unamathele kuleyo nqola. uFilipi wayesegijimela kuyo. Wayizwa ifunda umprofeti uIsaya wathi, uyakuqonda kambe lokho okufundayo na? Uyakuqonda yilokho okufundayo na? Yona yathi, ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na? Na indaba le khona abantu abaningi bayafunda amaBhayibheli bathi ke abaqonda izinto zikamoya. Abanye abafunda amaBhayibheli bayahamba beyogoqa izandla esontweni kepha still abakholwa ngokuba basaphila lento abayifuna ukuyenza bona. So umuntu ofunda iBhayibheli kuyenza ukuthi uyafunda iBhayibheli yena azitshela ukuthi uyaqonda. Nomunye afunde ethola ukuthi akaqondi. So uthi iBhayibheli kulencwadi esifunda yamaRoma bayoshumayela kanjani bengathunywanga? Bayokhuleka kanjani uNkulunkulu bengazange bakholwe uye? Lathi izwi livela ngokukholwa. Ukukholwa izwi likaNkulunkulu. Nangu umuntu ufunda incwadi ekhona kwiTestament elidala kaIsaya. Ufunda incwadi ebhaliwe ukuthi ikhuluma ngani. Kepha akayiqondi ngokuba akekho umuntu omfundisayo ngalezi zinto zikaNkulunkulu. Right? I-microphone oyibhekisa kuwena. Funda. Yamnxusa uFilipi ukuba akhwele ahlale nayo. Kepha isahlukwana sombhalo abesifunda yilesi esithi, wayiswa ekuhlatshweni njengewundlu elithule phambi komgundi walo. Kanjalo kawuvulanga umlomo wakhe. Ekuthobeleni kwakhe ukwahlulela kwakhe kwasuswa. Kubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na? Ngokuba ukuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni.
Kepha umthenwa wathatha wathi kuFilipu, ngiyacela, umprofeti ukhuluma lokhu ngobani na? Uzisho yena noma omunye na? uFilipu wavula umlomo. uFilipu wavula umlomo wakhe, eqala kulowo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Okay, ukuthi uEzaya kule ncwadi right uphekisa kweni microphone boys. Ukuthi uFilipu yobe ekhuluma uEzaya ukhuluma ngomuntu owathunyelwa ukuba lethe phakathi kwabantu. uNkulunkulu weza kuthina waphila enyameni. Bephila enyameni. Abantu abakholanga ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. AmaJuda ambulala uJesu ngenxa yokuthi ayenomona nokuthi uJesu uthunywe uNkulunkulu. Bona befuna ukuhlala esihlalweni sikaMoses. Bahlulele abantu ngomthetho wasenyameni. Umthetho wasenyameni wawuthi uma wonile kwaIsrael, wena fanele wahlulelwe ngokubhalwe phansi emthethweni. Uma umuntu wesifazane etholakale elele nendoda angashadile nayo, eshadile yena, kuthiwa akagxotshwe ngamatshe. Uma umuntu etholakale ngesabatha elima noma ephethe izinkuni noma ngabe kuthiwa wenzani, kwakuthiwa akashise noma alengiswe emthini. Lezo zinto lezo zaziyahlulela ngokwenyama. You understand? So bona uJesu bamahlulela ngani? Ngokwenyama. uNkulunkulu efikile uthi uJesu mefika enza imisebenzi yakhe uyenza kuphi? La phambi kwabantu ngesabatha. Lela abantu abathi isabatha baligcina namhlanje begcina into abangayazi. Ngokuba yini? Bahamba ngomthetho esesikhululiwe kuwona. Ngoba lo mthetho usikhululwe kuwona uthi uJesu ngesabatha kulungile ukuthi senze okuhle. So manje base ngibuze ngithi linini isabatha? Omunye uzethi lingomgqibelo. Omunye uzethi ngesonto. Manje leyo nto ikhombisa ukuthi thina sinakho ukuqonda. Ngoba asibizelwanga lokho. Uma ufunda incwadi yezenzo 15 iyachazela ukuthi thina sibizelwe ukuthi sikholwe, singadli ukudla okuhlatshelwa izinto ezithize nokukhulunyelwe, singafebi. Siphile impilo yobungcwele. Ayikho into ebizelwe ebungcweleni ngaphandle ukuthi wenze intando kaNkulunkulu. Yonke lento yokugcina imikhosi nephasika nemasabatha nokuquka kwezinyanga nonyaka omusha nokhisimusi asibizelanga lezo zinto. Sibizele ubungcwele. So ayikho indaba yesabatha ekumele uyigcine wena umuntu othi usindisiwe. Ngoba isabatha lalibulala inyama. Wonke umuntu ogcina isabatha kwakunabapriest kuphela kwakumele bagcine bangagcina isabatha bona ngoba babesebenza ealtare lapho khona kumele benze imisebenzi kaNkulunkulu. So asenabo abapriest abakhulu. Asakho isidingo sokugcina isabatha ukuba kubhalwe phansi kwincwadi yaseKolose. Sahluko 2 verse 16. Uthi ningadukiswa ningakhohliswa nginike eqala usahluko 2 verse 8 9 10 11 12 and 13 14 15 17 18. Ngifuna alifunde lento engichazayo bese uyayizwa. Boyani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu, Njengento ekhona kuthina abantu. njengezifundiso zokucathula kwezwe, Njengemfundiso zokucathula kwezwe. kunjengokukaKristu, Akufani nokukaKristu. ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. So uJesu Kristu uyena onobuNkulunkulu ngalendlela yokuthi uJesu meze emhlabeni uyakubalula ukuthi akazanga ukuzobhubhisa umthetho nabaprofeti kepha ukuzogcwalisa konke. So uJesu kuyena kugcwele konke ngokuba egcineni yini ekumele uJesu ayikhazimlise uNkulunkulu ukuvuka ekufeni emva kokugcina ini umyalelo kaNkulunkulu. So uJesu njengoba kugcwele kuyena konke kugcwele ukuphila. Yizona lonto leyo. So umuntu ogcinisa umthetho wesabatha nephasika nokuthwasa kwezinyanga lo muntu kumoshela isikhathi ngokuba akambulelwe ngobungcwele. Bese ithini? Nigcwalisiwe kuye, yena oyinhloko yemibuso yonke namandla. Yes. Enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla, ngokukhumula umzimba wenyama, ngokusoka kukaKristu. So ukusoka ongenziwanga kwezandla yiloko okusoka ngenhliziyo. Ukuyeka ukudlinza ngemdlinzo emibi nokwenza izinto ezibi uwenze intando kaNkulunkulu. Lokho uJesu uthe njengoba ebulele umzimba wenyama ubulele ukwenza isono enyameni. Yizona lonto leyo. Qhubeka. Nimbelwe kanye naye ngokombhaphathiso. Umbhaphathiso lo wokufa kwenyama sivuswa ngokomoya. Ngokomoya sesiphila ngokomoya saphila ngomthetho obulala ini inyama. Okungawo futhi navuswa kanye naye. Yes. Ngokukholwa. Ngani? Ngokukholwa. Qhubeka. Ngamandla kaNkulunkulu amvusa ngamandla kaNkulunkulu
owamvusa kwabafileyo. Qhubeka. Nani ke ebenifile ngeziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu, wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye, esithethelela zonke izono zethu, esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo. Wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni, ebaphucile ababusi nabanamandla ezikhali, wabathela ngehlazo obala, ebanqoba ngaso. So lo mthetho lo obulala inyama uJesu wahlulelwa ngawo njengoba bambeka emthini, kepha yena wanqoba ukufa njengoba uNkulunkulu ephila kuyena. So uma sifile kanye naye ufe ngokwemsebenzi yenyama njengoba bonke bahlulela inyama yakhe, kepha wabathela ihlazo ngokuvuka ekufeni, ukusho ukuthi yena njengoba ephila impilo yobungcwele enza egcwalisa imisebenzi kaNkulunkulu, yena ukhombisa ukuthi ukuphila akukho enyameni. Uma sahlulelwa ngenyama akwanele ukuba thina sifanele ukuphila okuphakade, ingakho yena efa evuka. So mevuka yena uvuka ngokamoya, akavuke ngokwenyama, ingakho ekwazi ukungena umnyango uvaliwe bese ke athi ukuthula makube kunini. So thina mesifa ngemsebenzi, sifa imisebenzi yokwenza into ebulala inyama, ukuba njengoba babehlulela ngenyama babehlulela ngokomthetho obulala inyama. Manje umthetho okhona ophilisa umphefumulo nozobulala manje umphefumulo, ngoba uJesu uthi ikwahlulela nempindiselo ngokwakhe, ukuba lemhlabeni umthetho owawunikwe uMoses ukuthi abantu abahlulele ngawo kulamaJuda lawo bahluleka ukusebenzisa. Kubonakala ngani ngalesikhathi sebebethela uJesu engenacala? Ilapho kuvela khona ukuthi umthetho sewusebenzisa ngendlela engafanele. So uzobaphuca ini umthetho njengoba bathela ngehlazo? Uyena manje akusekho umuntu ongakwahlulela lemhlabeni akuthi mawuyisitabane fanele kushunyayizwe ivangeli uzuphendula, mawuyisangoma fanele kushunyayizwe ivangeli uzuphendula, mawukuthi uyisela akekho umuntu ozobulala lemhlabeni. Ungabulawa umphakathi kepha nabo basazokwahlulela, ukuba wonke umuntu ufanele anikwe ithuba. Ngifuna ukuchazisela sengigcwalisela la. Wonke umuntu ufanele anikwe ithuba lokuthi ezwe izwi azahlulele yena ngokuthi akafanelwe umusa. So uJesu uma kuthiwa uze ngomusa neqiniso, uze ukuthi abantu uthi wena uthi uyavuma amacala akho, lithi uthethelelwe ngaphandle kokuhlatshwa kwegazi noma ukuchithwa kwegazi lezilwane, wena uthethelelwa ngokuvuma amacala akho kuNkulunkulu ukuthi wena wonile, bese uyathethelelwa. Akusekho umuntu onelungelo lokuthi abulale omunye umuntu noma ashise umuntu noma amgcobe ngamatshe noma amlengise emthini, ngokuba uJesu ukwenzile lokho ukuthi asilengele emthini. Wayesethi-ke baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzani abakwenzayo. So wonke umuntu owenza isono, ngoba laba abamlengisa babenza isono, abakwazi abakwenzayo, wonke umuntu owenza isono. Ungagoloza esonweni sakho uzibona uhlakaniphile ulungile kepha ukwazi ukwenzayo, ukuba umnini mandla onke yena wanqoba ukufa wanqoba uSathane, uyena osemile omele manje ukwahlulela thina sonke esiphilayo. Ingakho-ke sengibuyela kule ncwadi leya-ke, le ncwadi le engifuna uyivule, sahluko incwadi esambulo sahluko 20 verse 11 12. Njengoba lithi iBhayibheli ubuso bakhe babalekelwa umhlaba abutholelwanga indawo. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso, ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane. Abafileyo abakhulu nabancane. Okay, abantu abadala nezingane. Ingane iqala ukwahlulelwa ngalesikhathi sekwazi ukwahlukanisa okubi nokuhle. Ingane encane esaphathwa na 2 years noma esafuna ukuhamba, leyo ngane ngokwazi ukuyinika umyalelo. Bathi ingane yaqala wathi ungawuthinta ushukela yawuntshontsha yasiyaqalaza isihlakaniphile. Ingane wayithuma yangafuna seyigoloza, leyo ngane seyihlakaniphile. Ingane egcwele iTV ekhanda layo engenayo uJesu, leyo ngane isihlakaniphile, ngoba maye esitolo ifuna leya Ben 10 embone esikipeni, ifuna leya Superman, ifuna leya Spider-Man. Ingane zeni zithengela lama toys ngoba yini nithi niyazidlalisa izinto ezizibona ku TV. Okay, ngizonitshela nje amadimoni lawo eziwakhonzayo
ukuba lezi ngane azimazi uNkulunkulu. Uma zifa zihamba ziyesihogweni ngokuba bese zihlakaniphile. Ingane yakho nje obuyidlalisa i-video game ne-TV game. Lezo zinto lezo ziyamlibazisa ekutheni leli iBhayibheli khulisa umntwana ngendlela ekufanele akhule abe yiyo ukuze bese ekhulile ngeze ukuyilahla. Wona umntwana umkhulisa uchaza i-cellphone uyachatha. Umkhulisa uthi abuke Popeye akhule yabona ukutabane beyangena ngoPopeye besilisa bona beqabulana. Beyitshela ingane oPopeye bayakhuluma. Zifuna lezi zinto ezizibonayo izingane. Azifuni into yokuphila. So ingane yakho uma ukhuluma nayo uthi ayithuma iyaduba noma iyakubiphela ufuna kuyithuma isifuna ukubuka lento eyibukayo ngokuba ibanjwe le demon. Le demon inakhela ukuthi lijabulise ingane ukuthi ihlale ingafuni ukuzwa. So uyayithuma ingane yakho ayifuni ukuzwa ngoba uyayiphazamisa kulobo umnandi bale demon elibambile. You understand? So izinto ezenza ukuthi ingane zenu zesihogweni njengoba nabantu abadala bezesihogweni ingokuba yini azihloniphi futhi zigcwele ubusathane izingane ezincane ukuba yini azimazi uNkulunkulu. iBhayibheli lithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Kepha ingane zenu azihloniphi. Ingane yakho ijabulisa ngamathoyizi, uyijabulisa ngezimpahla ezibizayo, uyijabulisa ngayo yonke into eyifunayo. Kepha yona ayihloniphi. Yazi ukuthi wena ufuna ukuyithengele lezi zinto, ifuna zonke izinto zasenyameni. Ukuthi wena ikulalele cha. Wena ingane yakho ufuna ukuyijabulisa njalo menza into enhle. Awuqondi ukuthi yenza umsebenzi wayo. Lithi iBhayibheli mina njengoba ngishumayela anginakuzitshela ukuthi ngisebenzile so sengibheke umvuzo lemhlabeni. Lithi mangiqonda ukuthi ngenze umsebenzi wami. Mina kumsebenzi wami ukuthi ngibheke umfowethu nodadewethu ngibatshele indlela efanele. Uma ngibulala umfowethu nodadewethu noma ngizonda, umvuzo wami awukho lemhlabeni. Usezulwini. Uma ungakholwa ukhona izulu, lithi iBhayibheli wayesebona isihlalo esikhulu sobukhosi, nesihlalo sobukhosi ongekuze usiphike. Lithi wonke amadolo ayaguqa phambi kwakhe avume ukuthi uJesu uKristu inkosi kube inkazimulo kwaBaba. Bese lithi ke kwase kuvela abakhulu abancane abavele ekufeni kusho ukuthi bonke abantu abafile bazovuswa bazomisa phambi kwesihlalo sobukhosi. Bese kuthi ke lithi kwavulwa incwadi. Nenye izincwadi yavulwa. Zavulwa nenye incwadi yavulwa yeyokuphila. Incwadi yokuphila ke iBhayibheli ukuthi awazi ngokuba wonke umuntu fanele aphile ngeBhayibheli. Ayikho enye incwadi yokuphila. Ngisho wazifunda zonke izincwadi ozithola kumashalofu elibrary noma ezibhalwe ngabantu ngokufakazi babo nangobumnandi benhliziyo zabo. Lezo zincwadi azisho lutho. Nayi incwadi kuthiwa yavulwa eyokuphila. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini. Sizokwahlulelwa sonke ngalokho okubhalwe phansi ezincwadini. Njengokwemisebenzi yabo. Njengokuhamba kwethu lemhlabeni senza. Nolwandle lakhipha abafileyo ababekuwo. Khona abathunjiwe olwandle abathwethuliwe bonke abantu bayokukhishwa ngosuku lokugcina. Nokufa neHades kwakhipha abafileyo ababekuwo. Bonke uhlobo lesono ngisho isihogo siyokhipha bonke abantu sibalethe phambi kwaNkulunkulu. Bahlulelwa yiloyo naloyo njengokwemisebenzi yakhe. Yes. Ukufa neHades kwaphonswa echibini lomlilo. So lokhu ukufa kwesibili ke ichibi lomlilo. Bekuthiwa khulunywa ngesihogo khulunywa ngechibi lomlilo. Akwakukwahlulela umuntu osesihogweni akakukwahlulela. Uhambe waya lapha kade esebenzela khona. Umuntu oyezilo abangcwele ilapho kade ephilela khona. Bese kuthiwa ke isihogo akona ichibi lomlilo. Ichibi lomlilo ilapho kuthiwa khona abantu basebezulahlwa. uNkulunkulu seqedile ngokwahlulela. Lokhu kungukufa kwesibili ichibi lomlilo. Yes. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. Wayesephonswa echibini lomlilo. Uma igama lakho usho ukuthini uma uthatholakala lapho? Usho ukuthi wena wenzanga into lapha. Egcineni sesivala uthi umshumayeli incwadi yamshumayeli sehluko 12 verse 18. Thi lapho sekupheliswe konke kwenziwa konke sakhuluma sama seshumayela bese lithini mesabe uJehova ugcine imiyalelo yakhe ukuba lokhu kuyinto yabantu bonke ukuba uNkulunkulu uyokwahlulela yonke imisebenzi yomuntu ngabe emihle noma ngabe emibi noma ngabe ebuthubu uyifihlile noma ngabe ebuthubu wenza phakathi kwabantu uthi konke uyakwambula kudalule yonke into yaziyo ngonembeza yakho uyazi kahle ukuthi ayilunganga egcineni uNkulunkulu uza kuyambula bongafuni ukuvuma izono zakho awahlulelwe umuntu angishumayelele ukuthi abantu ngiyabalahla ngizonibiza ngibizela kuphi ekuphileni ethwala incwadi emshumayeli nakho kuphela kwendaba indaba sesiphethe lapho sekuzwakele konke yes
mesabe uNkulunkulu mesabe uNkulunkulu. ugcine imiyalo yakhe Nisaba abafundisi. Nisaba abantu abamaphambi kwenu nibahloniphe. Emekufikeni akuphuma amaplate okugcina angadleli ngisho ubaba wasekhaya. Ngoba naku kuthiwa umfundisi. ngokuba lokhu kungokwabantu bonke uNkulunkulu alimsabi. Nezizinto bekamelweni nithi uNkulunkulu akaboni. Nezizinto emakholeni nithi uNkulunkulu akaboni. We understand ukuthi obucashela umfundisi khona osazofike azoma phambi kwakho. Uzogupha phambi kwakhe akwahlulele. Lo mfundisi naye kusamele aguphe njengoba nami kusamele ngiyogupha. Sonke fanele sime phambi kwesitshalo sobukhosi. Sahlulelwe yilowo nalowo ngemisebenzi yakhe. Akekho emhlabeni umuntu ongaphezulu komunye. Sonke singabantu sikenyameni. ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni yonke imisebenzi kanye nakho konke okufihliweyo yonke into ongathi uyifihlile noma kuhle noma ngabe kuthiwa kuhle noma kubi noma ngabe kuthiwa kubi. Akukho kuzofihlakala. Injalo indaba yokukholwa. Uma ufuna ukukholaza ukuthi kuzoguqulwa lenhliziyo yakhe yitshe lentamo yakhe elikhulu. uNkulunkulu uzoyenza ukuthi ithobele izwe. Ingakho isho incwadi ke sithobeni ngaphansi kwesandla esiphakemeyo ukuze ngesikhathi esibekiweyo uNkulunkulu aniphakamise. Sike nihlale niqaphele nilinde uSathane ngoba uyahamba uyabhonga njengebhubesi ufuna bonke azabagwenya. Abantu abaningi lezi zinto sezibehlakalele bona. Ngenxa ukuthi yini bona abafuna ukuzwa izwi. uSathane akayena into ozoyibona uzombona ngezenzo umuntu. uSathane umbona ngezenzo njengoba noNkulunkulu umbona ngesenzo kumuntu. Bonke ababona uJesu babona uNkulunkulu. Bonke abantu abafuna ukubona uSathane bazobona ngezenzo imisebenzi inkohliso amanga ukubulala inzondo umntshontsha ukuziphakamisa uzitshela ukuthi wena ungcono ngabanye abantu. Ukuthi wena uthanda abantu abakuthandayo ongakuthanda ingqondo kaSathane uyaziphakamisa wena. Hayi ngibingelele ngeke ngimbingelele mina. uSathane lokubusayo. Othi yiso ngeso ubuso uSathane. Olala nomfazi womuntu ubuso uSathane. Obhema isinemfu ubulala uSathane. Bulala ithemba likaNkulunkulu. Ilopha mugwayi ubulala ithemba likaNkulunkulu ubuso uSathane. You understand? Yilowo nalowo ontontshela umakhaya wakho manje uSathane. Udlala utshwala utaka umpira wena ubulala uSathane. Ungabheki mina kabi uSathane wakubulala. UbuSathane ukwenza ubheka omunye umuntu ngamokhuzo. Sathane ubusa inhliziyo yomuntu ayenze ibe yitshe. Ngafuna ukukhulula esonweni. Lithi iBhayibheli lowo nalowo indodana lomuntu emkhululiwe ngokhululiweyo. Iqiniso liyakukhulula. Umzimba wakho ufanele ukubuso ukulunga hayi inkohliso. Ubufebe noma nilaba namantombazana engawazi. Noma kuthiwa yazi uhamba ulana namantombazana. Ubufebe nokufa okusebenzisa amakhondom uNkulunkulu uzalana nani. Hayi efebeni fanele kube nonkosikazi wakho. amen yes lord That is God. Ngithi hayi sonke songena ezulwini ngabe lakini akulona lakithi izulu nami ngisebenzela lona. amen yes lord Ngikutshela imisebenzi ezokulibazisa. Umuntu wesifazane ofaka amabhlukwe wesihogweni. amen yes lord Umuntu wesifazane ofaka inwele zokufakelwa esihogweni. Indoda ethoba ama-tattoo esihogweni. Uma ungafuni ukuphenduka isikhathi sibekiwe. Wonke umuntu ovuma izono zakhe ziyakuthethelela zigezwe zibe mhlophe njengekho. Akekho ophoqiwe. Pendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe Yilowo nalowo fana abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelela kwezono zenu. Akekho umuntu othiwa kaphakamisa izandla avuma uJesu bese kuthiwa usesindisiwe. Lithi iBhayibheli phenduka. Pendukani yilowo nalowo abhabhathiswe fanele kungene ngaphansi kwamanzi uvuma izono zakho egameni likaJesu hayi egameni likayise lendodana umoya ingcwele. Mekuthi wena uthi wabhabhathiswa kanjalo ngifuna wena nomfundisi wakho nalowo obhabhathisa angikhombise ngeBhayibheli umuntu owathiwa wabhabhathiswa egameni likayise lendodana nomoya ingcwele. Ngifuna wena ungikhombise ngeBhayibheli. Mengekho lithi iBhayibheli egameni likaJesu Kristu futhi wena bekuthi wabhabhathisa egameni likayise lendodana nomoya ingcwele kusamele uzongena egameni likaJesu Kristu emanzini. Fanele ungene ngale emanzini elikaJesu kuphela igama elisindisayo. Kubhalwe phansi kuthiwa likhe elinye igama esilinikiwe emhlabeni esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu elikashembe ngeke lisebenze. Wafa wangena ethuneni. ULahanyana ngoba ZCC wafa wangena ethuneni. uMaria lo Qobileni imbizayo wafa wangena ethuneni. uMoses lelithi ngicela umthetho wakhe wafa wangena ethuneni. So akekho umuntu ongakusindisa ngaphandle kwaJesu. Ongakusindisa yilo wanqoba ukufa wanqoba uSathane. Hallelujah. Phela mawukuthi wena uthi umfundisi wami yena uzongena ezilwini ibandla lami lasePentecostal ibandla lami laseZCC wena uzohamba nawe esihogweni.
Yes, Lord. ngeke ngabafundisi ezulwini kungenwa ngemisebenzi bakuthiwa wonke umuntu wahlulela ngemisebenzi imisebenzi yakho ezokufakazela izwe lifundiswa uJesu. Amen. Yes, Lord. Phendukani. So phendukani, Yiloyo naloyo abhaphathizwe yilowo nalowo ufanele ukubhabhathizwa egameni likaJesu egameni Kristu. likaJesu Kristu Kukho ukuthethelela kwezono zenu. ukusithethelelwa amacala akho. Khona niyakwamukeliswa. Ngakho-ke uyobe sowamkeliswa Isiphiwo sikamoya oyingcwele. isiphiwo sikamoya, isiphiwo uyobe sowamkeliswa yena uJesu uqobo lwakhe, uyobe sowamkeliswa yena umduduza uqobo lwakhe. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Ukuba lesithembiso sethu sonke Esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ofuna ukuzisindisa awubheke omunye umuntu awucabangi izwi likhuluma nawe. Wonke umuntu izwi libheke naye, awahlulelwa ngengane yakho noma ngomkhwenyana noma ngoma wakho noma ngogogo, awahlulelwa ngothisha noma ngumfundisi, wahlulelwa ngemisebenzi yakho ngoba izwi lifikile kuwena enhlizweni yakho. Awuphendukeli mina, uphendukela wena, uzibona ubunqunu bakho. You understand? Amen. So umuntu ofuna ukubhabhatiswa ke njengoba sishile imininingwane ngaseqaleni nalabo abakhona sinabo. Umuntu ofuna ukubhabhatiswa uya kusithumela imininingwane yakhe noma asifonele noma sisendele imessage ku WhatsApp khona kwi-email address nakhona uyakusibhalela ukuze uNkulunkulu ezindlela sifinyelele kuwena ungene ngaphansi kwamanzi bese uqale uhambe ngemfundiso yanikwa abapostoli. Imfundiso yokukholwa izwe liphilileyo uphile impilo insindiso njengokusho kwembhalo hayi njengokusho kwami. Silandela imbhalo, yonke imbhalo ekhona elotshiwe ilayitshelwe thina ukuthi ngokukholwa siphile ngayo. Asiphili ngemfundiso kaMdlingi, imfundiso yeBhayibheli. Jesu Kristu uyinkosi. Fane umkhuleko bright. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla, siyacela ngomoya ongcwele izwi lakho Nkosi uJesu libe inkemba ebekiwe empandeni yemithi ukuba Nkosi zonke izithela nokukhula isithu Sathane azama ukulitshala kwimidlinzo yethu nezinhliziyo zethu ngegama likaJesu Kristu. Siyayiqalekisa Nkosi leyo mbewu ngokuba iyimbewu Nkosi engadingeki nasezulwini, ayidingeki kubantu bakho Nkosi abakukholwa ngonembeza oqinisekileyo nangeqiniso abakufunayo Nkosi uJesu kulelizwe elingubumnyama. Kepha wena Nkosi uJesu isibane esifikile ezweni ukuba kukhanye Nkosi ukulunga kwakho. Siyakhuleka egameni lenkosi uJesu Kristu ukuba lembewu umoya engcwele oyihlanyelayo wena uqobo ingaweli emhlabathini Nkosi ngaphezulu komhlaba nasemeveni, kepha ingene ngaphakathi ekujuleni kwezinhliziyo zethu, umhlabathi uvunde ulungele ukulunga okunguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Khazimulisa Nkosi uJesu Kristu kukho konke ukulunga kwakho, wena wedwa oyisibani sezwe. Siyacela izimpilo zethu zibe ngusawoti, uyolise umphefumulo yethu ngezwi lakho lingusawoti owuwona wona. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu thatha udumo. Siyakubonga uNkulunkulu kuba amadlebe ethu abusiswe izwi lakho, sikwazi ukulizwa izwi lakho nanamanje. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, wena uNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi manje naphakade. Amen.